Yeah, chilling with the Zulu man. Igama ukhohlwa mfazi swayidile indoda umuntu bayishiya mkhonto kwazamazulu and this is Chilling with the Zulu Man. Welcome to another episode. This is episode 16. Ngikubingelele ku Spotify, ngikubingelele ku Apple Podcast, ngikubingelele nakhona la ku YouTube. If ungasubscribeile ungalikeile uyazi ukuthi kumele wenze njani. Yiyo leyo ndaba le uthi nje subscribe bese ushaya insimbi yakho lapho khona nje njalo mas uploada bese ke uyathola nawe notification ukuthi sekunjalo. Namhlanje ngihleli nenye insizwa usicela umfoka Mkhongo ake nginikeze ithuba na insizwa izethule. Khamba kahle mfethu. Ngamba kahle bode sengizwa kuwena. Hayi, khamba kahle kakhulu kumina. Awuthi qaphu nje uthi usicela ubani kanjani? Igama usicelo kaMkhongo qhamuka eSouth Coast. Phasi high flat mfethu. Umkhongo qhamuka mfethu esibongweni zakacele kahle esakhungwa. Ngenkomo ngoba nakho kukhona into enzakalile egcekeni. All right. That's wona ucele lo qhamuka kaZulu sibaleka ngekhathi zakoshaka safudukela ngapha eSouth Coast. Indaba wonke umuntu athi webale kushaka nemfethu because it's in every surname mfethu. If ubuza abantu abadala mfethu iwona mlando abakutshena wona lo nabo mase ubabuza deep ukuthi lo celo usangawubona nomuzi wakacele. Yeah. Naye akazi into akhula vele etshenwa yona ukuthi ayenzeka. All right. So wawena namhlanje nginomkhuhlane man. So I'll keep coughing. Don't say how urekodeleni lokho no. I have to, man. This is what I do. This is what I like to do. And nothing is going to stop me on doing that anytime. Yeah, no kuluma sona isilungu la Chilling with the Zulu Man. Yeah, kungivembe. But njengoba uchaza nje ukuthi kunezinto abantu abadala abazibekayo kodwa masisathi ukubheka ukuzilandelela ubona ukuthi hayi nabo batshela ukuthi kwakunje, nezinye izinto siyitshelwayo kubenza ukuthi siyiquestion mfethu because now utsheliwe kunjalo ezinye izinto akuvumelekile ukuthi angathi akuvumelekile ukuthi uziquestion manje siyazibala singashonelwa ilanga because zikhona enkolweni zikhona futhi into zesinto right yona lapha indaba umsosa ngiyacabanga ukuthi mina mfethu indaba iyonakala kakhulu thina as a generation yamanje bese sifuna ukuquestion into eziningi bona babetshenwa belalela benza but thina sesiba nemibuzo eminingi sinama beliefs amaningi sekuthenini na ukuthi why kwenziwa kanje why ngenziwa kanje bona babelandela imithetho ababetshena yona ukuthi indlela yokuphila naye and futhi mobheka igeneration yabo ngalezi ayikhathi obaba omkhulu babe nempilo eright kakhulu kunayethu manje esesinenkolelo eziningi nakhona even nathi singayi understand. Ngabe ngalawo magama uthi kwaku right ukuthi balandele lo sekompilelo ababelitsheleyo mekuthiwa usiko into omele uyilandele mawubuza wena impendulo ngakuyithola cause usiko landela into itshona abantu abadala but yena into ofundiswa yona nazo khona ezingayenza sense bafu yabo njengoba usho nje niyabona usuyaquestion manje umuthi khona into engayenzi sense. Yeah, so why kumele ngiqhubeke ngenze into even if ayingenzeli sense njengayiphi engayenzi sense owakwafundiswa yona nje? Well at this moment if we could just take one top of my head ngikholiswa ngenhlonipho kakhulu mfethu yabo into a point whereby uhlonipho seceleni uhleli umuntu omdala uhlonipha even nomncane and lokho ukusebenzela even na now kuyakusebenzela lokho mfethu ngaso sonke isikhathi futhi kuyakusiza mfethu mase because khona abantu abakuhlaza nje sidala mfethu ukuthi ulithanda ikhaya ulithanda ikhaya mfethu bese kuba yini mhlawumbe molokuza mogodo nakwe wayikhuluma le ukuthi kwalento ekuthiwa umngenandlini mfethu yabo umngenandlini naturally angithanda ukuphatha into eziningi mfethu yabo angithanda ukusendwa mfethu okay but if uphethe imali mfethu okay I think I can get away with umngenandlini yabo shoot ekhaya uzofika nemali yabo but
It's something that angazi ukuthi ngeke bayizwe kahle because now it's a thing which ayimelungena uphethe phela yabo, of which I think it comes with pride at some point because kumele ohleke esitobheni ubonakala umakhelwane ubone ukuthi oh na ingane yakabani bani iphethe, oh nanga ingane inkinga iqala lapho ke ekhaya kini ufundiswa ukuthi unganaki ukuthi kamakhelwane kwenzakalani, amukela lokho nakho ngaloso sikhathi. Wena if usuphethe umngenandlini ufuna ukubuka ukuthi ngiphethe umngenandlini odlula ingane kamakhelwane, isiqala lapha inkinga. Usuyabona manje usubaleka imfundisweni zakini. No, even if mina ngiphethe okulingana amandla ami, but abazali have that thing, not many others, yeah, abazali have that thing of comparing, yabo. It's a simple thing mfethu isigele mfethu, yabo, simple thing. Ayenza lapho zasibani sezenza ukuthi kanjani ingane yakabani yenza ukuthi kanjani yagraduate iqashiwe manje kanjani how now awenza into ukuthi kanje kube wenza into ukuthi, you see all those type of things. Yabona mfethu into eyafika mfethu iyasibulela kakhulu thina ilento yemali. Sure. How so? Imali mfethu uyafika yahlakaza imindeni eminingi kakhulu. Kunomuntu namhlanje okuyena umdala kubo bawu5 but umsebenzi ungaqhubeka engekho. Kunomuntu ekumisa umsebenzi afike ngomgqibelo, umsebenzi ngomgqibelo kumele kubanjwe meeting ekseni ngoba nakho uyena kumele athenge inkomo. Sure. Ngoba nakho uyena uyasebenza, uyena ocontribute kakhulu la. Sure. So izinto eziningi zikalwa ngemali manje emndenini. Ukuthi ubakazwana uba isuka la emalini. Mfethu ngalezi izikhathi moyithatha uyibuyisele emuva ubuza abantu abadala indlela ababephila ngayo ngalezi izikhathi. Imali kwangayona into etheni eyibaleka ngaleyo ndlela. Sure. Kwakutshalwa, kulinywa, kufuywa, kuboshelwa. Kumnandi mfethu impilo yayisimple. Kulotsholwa if umfana na 21 ubaba wakho umncane wekubekela inkomo ukuthi mfana wami iluse le. Sure. Le nkomo le uzolobola ngayo mase ngikubonela intombi. Engeke ama slay queen futhi Engeke ama slay queen. Kodwa lokho akusho ukuthi wathe umngade la. I quote from previous episode wathe ubufebe ebudala. Akusho lokho ukuthi ubufebe babi ngekho. Let's go. Ngalezo izikhathi bafo impilo yayisimple. Ngalezo izikhathi ubaba wakhe kubekela inkomo uyilusa inkomo zakini uhamba uyolima omama behamba boyovuna kubuye kudliwe kumnandi yonke into kwafika imali itheme ifika imali kwaphoqeleka sekuthenini manje kumele kuzozanya impilo la eThekwini abanye baye eMagoli abanye baya kwezinye indawo bona abantu besilisa kwaphoqela ukuthi manje bele baswitch abantu besilisa bashiya abantu besimame akuyibona abafazi babo nezingane emakhaya ukuthi okay manje sekuyisikhathi sokuthi thina siyosebenza eThekwini ungaboni leThekwini sekuhlalwa nje sekunemndeni impepho isishiselwa leThekwini umuntu nekhaya kubi impepho ishisela eThekwini khona ikhaya elikhulu kodwa impepho ukhethela ukuyishisela eThekwini ngobani ekubalekela uanti okuthiwa usemakhaya okuthiwa yena uyathakatha uyabathakatha. Sure. So lento vethi ihamba ibanga elide esekuthenini omkhulu ba decide ukuhlala leThekwini angazi ngobunzima bempilo noma ngobumnandi beTheku ngalezi izikhathi. Well, I think develop mfethu linaleyanto leyo ukuthi you can get away with many things that you can't get away with emakhaya mfethu yabo. For example, eThekwini ungahlangana nentombi angazi thintwe umuntu yabona uyone kodwa ngabe icala lokuphelele eThekwini yabona kungaziwa kubo kwantombi kungaziwe emakhaya kuyobonakala ngayo nje mhlawumbe iqhubisisa ukuthi awu usibani lento bethu isingenelele many other things isingenelele sekuthenini imfundiso ofundiswa zona uhlezi uyiquestion ngithi unembuzo ukuthi why kwenziwa kanje why ingenziwa kanje wena uthi ungahlangana nentombi uyone kungabe icala lelo icala elikhulu kabi lelo if kubo lentombi le yazi ukuthi intombi edlozini la kubo wena uyonile abanye bayishisa impepho beyishisele sekuthinini okay ingane yakasibani nayo intombi lani ke nidile nayo nina ezidlozi wena ubona into zakho nje zibheka le washisela impepho phasi boka lo yantombi angithi wabaleka wangavela even nokuvela ke
ngalezi zikhathi mfethu boyonile ingane babefika omama bafike bathatha ifurniture yonke bathuli kusho iroof balayishe truckini kwakuvumelekile cause uwonile and futhi baze bayitholela bona akubangwa wena ozovela wazobophela inkomo esibaye ngale komuzi kwakwenziwa njalo ukuthi kuhlukana ngamasiko ukuthi kwenziwa kanjani because ngiyacabanga ukuthi awukwazi ukuziceba ecaleni ukuthi wonile awuzicebi kuyahanjwa kubhala incwadi inkomo bayithola ekseni siboshelwe ngale komuzi ndikushiwe nencwadi ukuthi le iqhamuka kaSibani bani lapho usuke usutshena ubaba wakho ukuthi no baba sengonile ubaba wakho uyawazi imithetho ukuthi kumele ngenze 1 no2 no3 ngoba nakho usuwonile kushaka lokho kumina however I would question that as well ukuthi because phela khona episode ithanda ukuba indadlana nje yona here on Chilling with the Zulu Man. I think our episode 3-4 lapho mfethu usineze uthi intombi yoniwa la ithanda khona okusho ukuthi ngayona mina noma ngayona wena ifike kimi ithoniwe yimi yabona icala lithwese mina yabo now I would question that because manje I believe kule yokuthi intombi mele ngiyilinde kuqala izizofika ekhaya isho ukuthi yoniwe yimi hayi ukuthi ngathi ngiyithumele mina ngithanga ngami ngoba uphela inkomo emzini umuntu ngoba ngithi kune mina ingashongo yona intombi ngikuthatha uyalazi icala ukuthi ulenzephi nawe ngingayitshela mina ukuthi ngenze icala intombi itsaya ulenzanga kodwa uyalazi icala ukuthi ulenzile uyalazi kodwa ucela umphiko phela awukwazi ukuvuma intombi awukwazi ukuvuma intombi mocabanga ngeke mocabanga zingakho insizwe ezakhokhela amaqala ezilokuzana ezingahlangene nakho zitsheliwe ukuthi hayi ngoniwe uwe yabo I think it's valid ukuthi uyilinde intombi isho yona ukuthi ngoniwe wena kanje kodwa kwesinye isikhathi mfethu futhi nawe ungavela utshelwe nje into bese uyavuma ukuthi hayi kanjani yazi ke inkinga uyoyenza lo nto leyo sure uyenze emndenini oronke cause sabantu silandela amasiko angafani sure wena ungayenza uyenze ngale ngakithi boyenza ngale ngakithi kuyofika omama kini bafike baxova ifurniture bafike baxova iroof right impela lokho ngokuthi wena ngithi wena wonile uyazi ukuthi wenza icala umtshenanga baba wakho why ngamtshenanga baba wakho no ngizomtshela uba ukuthi baba makwenza kufika abantu bakanje la ekhaya icala lelo ngiyalazi ngenzelani ngenzela ukuthi mabefika kuba abantu abalindele makwenza bengafiki futhi yabona sesize sayifikela ke even baba wakho utshene ukuthi wenza icala but wanga uzotshelwa ubani bengatshelwanga yimi utshene wena but akenzanga lutho ngithi bekumele enze njani memele hamba yokhokha makufika lapha ithi intombi hayi ngiyamazi impela uvoyo kodwa ngone wanga hoye uzothina ushuthi niyajika phela simple as that niyajika phela khona icala uvumile wena usethini baba usethe ngithi ngizela umfana la umfana ongaboni noma koniwe noma ngoniwanga uthatha amacala abanye abafana uzowaletha la ekhaya uyalazi ukuthi ulenzile icala uyamtshena nje ubaba wakho kanti wena wazi wena uyazi molenzile icala kahle kanti wena uyakwazi ukuhlukanisa ukuthi ngilenzile icala noma ngilenzanga hayi uyakwazi cha phela ngibuza wena ukuthi uyakwazi ukuhlukanisa ngiyakwazi uhlonisa kanje ngiyakwazi hayi sase siyikhulumele ngendlala yani ye sensitivity yabo kodwa futhi masithi nje ukudlula kuyona kancane yabona ukuthi icala ngeke ngilenze ngosuku olulodwa yabona ngeke ngilenze ngosuku olulodwa so ngingalenza namhlanje liphele kusasa yabo so khona insizwa ke mase kuba khona insizwa eziliqeda nje ngosuku olulodwa evele insizwa ngeke ngizikhombe ezingale komfula eziliqeda ngosuku olulodwa izingosuku olulodwa uthi masuthatha ibheka lekhuluma mengifa kusasa uthi ayikho ngosuku olulodwa yabona uthatha uqhathanisa ukwenzeka kwezinto ubona athi uthi ayikho awuthembi wena motshena awuthembi yabo because now usuyakwazi ukuhlukanisa wena awona mfethu into mfethu engingayisho ingane eziningi manje zikhuliswa isandla sabomama abekho babemakhaya kwazona imfundiso ngiyacabanga ubaba wakho
wengakutshena ahlale phansi nawe ukuthi mase wenza icala intombi ibona ngokuthi Exactly. Yeah. uyibona ngokuthi ngo1 no2 no3 mase wenza icala kuzokwenza ku1 no2 no3 Sure. uyaguide kahle kuyona lonke uhambo oluhambayo lempilo so same thing nangapha isadini Le OLED. lo muntu wesimame Sure. naye uyaguidewa naye ungaboni manje kuyibona abantu besimame sebefuna ukushaya imithetho umkhulu wakho wengatshena ugogo wakho ukuthi enzeni wethi thula wena mfazi khuluma uyakubuza ukuthi uyindoda lekhaya akutshela ukuthi wazele ukuzogana la awuzelanga ukuzoshaya imithetho Yeah. manje indoda isihlala esifubeni iphulula intshebe kuthiwa yambo umfweni Yeah. umfweni ave bheka Yakhathlisha. kuthiwa ukhathlisha nendaba ezibalekile ngabe uzixoxa nabafweni It's pillow talk, bro. Come on. pillow talk kanjani mocaba umkhulu wakho epillow talk Phela kwakuyisikhathi esihlukene phela lezo. kwakuyikhathi ehlukile kodwa bebephila impilo eqondile Kodwa ngisho ukuthi lo nto abantu abadala babengahle babehle abantu ima abadala. lokho kupillow talk uma ucabanga ngokuhlukanisa imndeni awuhlukanisa imndeni ngoba manje sekwazi ukusuka umuntu wesimame ahambe aye kumthandazo wakhe amthembile ahambe enyangeni yakhe ayithembile ubuya nezindaba uyakutshena ukuthi le ekhaya sibona isinyama engane yami ngathi ithakatho uantu wakho lo ohlala eGoli angithi wena ezindoda uphilothokiwe uyasoftwa usekumele ushintshe manje uthi hayi ngeke kumele manje ingane singasayisi lapha kanti waseGoli Sure. ingane meseze ekhaya kumele kube wena oziphakelayo kumele uzigade ukuthi zidlani anti waseGoli akazilutho uthotha kathi kusho ukutsakathi inyanga ziyiqinele ngo5k Manje uthini pillow talk ayekwe. Ipillow talk yani uyindoda khuluma nabafowenu uxazulule indaba ipillow talk yani uyindoda Shuthu kufazi sofika kwenza. iyodwa mfethu into engayifunda mfethu abantu besimame angakutshela umuntu wesimame ukuthi ngifuna kumina mfethu ube open ube soft ukhulume nami khona inkinga but umuntu wesimame angayifuni indoda ekhalayo. You're right. Kodwa I get that ukuthi mhlambe ipillow talk kanjani ngendlela ofila ngayo ukuthi softwa kanjani. Kodwa ezinye izinto zidinga wena njengomjida mfethu noma njengomuntu wesilisa ukuthi ube nomthetho mfethu, yabo? I think that is one of the things that our generation does not have as much, yabo mfethu. Ukuba nomthetho mfethu, umthetho ilanto yokuthi ngiyakuzwa ukuthi uthini kanje lento wawuyisho okade uyisho manje ukuthi waza ukuzogana la ekhaya kuma usho umkholo uthi ngiyakuzwa ukuthi usho njalo kodwa la ekhaya izinto zenzeka kanje for example le point osanda kumention manje ukuthi kuhamba umuntu wesimame aye kumthandazo wakhe aye enyangeni yakhe uyabona yabuya kuthiwa khona ukuthakatha for the fact yokuthi wena uthatha indaba zala ekhaya mhlawumbe kwakogani la ekhaya uhambe uyozikhuluma le enyangeni lapho ubuzotshela mina uzisho lezo ndaba lezo njengobani indaba zakithi into enkinga kakhulu kumele uzungene la ekhaya ubone la ekhaya ukuthi kanjani uye lapha emsamo wakithi uyabona sewunayo ke imvume ngiyacabanga ukuthi usunayo imvume lapho ukuthi uhambe kuye lapha uyokhuluma indaba kodwa futhi nakhona ngeke ukhuluma indaba mhlambe usowunkosikazi la ekhaya uhambe wena ngaphandle kwamyeni wakho uye lapha ya umuntu wesimama emsamo no ayenyangene noma esangomeni ahambe nje yedwa ethi uzokhuluma indaba zala ekhaya ekubeni indaba zala ekhaya zihlangana semina naye yabo before hamba lapha mele yise kabani bengithanda mhlawumbe ngicela siyobheka into ukuthi endaweni yokuthi sihambe sobabili hayi ukuthi athwala ikhanda umuntu ahamba lapha abuya azotshela mina ukuthi kuthiwa nami ngiyithathe lonto leyo yabo futhi manje sengiphila ngomthetho wakhe la ekhaya yabo lonto mfethu sibuyela esekuthenini imfundiso sesiyiquestiona kakhulu sure izinto esafundiswa zona nesitshenwa zona ukuthi kuyona indlela yokuphila sesiyiquestiona kakhulu number 1 ufundiswa esekuthenini mohlala phansi namakhehle kufundisa ukuthi kwakwenzakalana kwakuphilwa kanjani ngalezi ayikhathi njengoba impilo yabo yayikanje babephila impilo right hayi generation yethu ene stress egulayo la emakhanda kodwa sihamba nakho ukugula kwethu because kumele sikhophe siqhubeke sephambili bona mfethu if kunenkinga kwangekho umuntu wesimame okuhlala phansi nabantu besilisa koxazulule lezo inkinga
bona inkinga until azabe ezumnumzane- mdala noma esalukwazi yes ezumnumzane womuzi mase bona ukuthi inkinga ziqaki kwenza manje uyabona na ukuthi khona into ayifilayo manje emahlombe babephuma bexoxisana nabafuwabo ukuthi mfowethu nginenkinga o1 no2 no3 and ngicabanga manje ukuyobheka ukuthi kwenzakalani kungavele kiwe kunanomba kuthiwa kuyobhekwa kunomuntu othenjiwe la emndenini that's why uthothi abanye babesuka la bayeSwaziland asuka la umuntu ayeLesotho asuke la ahambe ayobheka inkinga mefika lapho uyozwa inkinga akahlangene umuntu osimame nokuyobheka wena uhlangana naphi nokuyobheka uyozwa mebuya usehlala phansi nabafuwabo futhi kukhulunywa inkinga etholakele umuntu wesimame kuyatshena ukuthi okay sokwenza ukuthi hayi ukuthi manje mama ngithola ukuthi ngicabanga ukwenza ukuthi umama ethe ungayenzi lo nto sokwenza ukuthi uma ukuthi ingane zonke lekhaya shawa inhlanga uma ukuthi uyacomplain ukhulumana nomfazi ngilungisa umuzi wami right uma ukuthi usika lithole lenziwa la ekhaya ukuthi ingane ziyagcatshwa kumele nezakhe zizogcatshwa right kodwa ngifuna ukuyela le point la yokuthini ukuthi another thing that we questioned eyenzekayo lokuthi izinkinga uzijani izinto uzikhulume nalokhuzana nabafowenu yabo ayikho inkinga ukuthi izinto uzikhulume nabafowenu yabona ezomndeni yabona izinto umndeni wonke nazo mhlambe izinto indaba zothando lapha nalapha yabona ngani na ezinye izinto mfethu I don't want to say zibucaye but ezinye izinto mfethu imali uzikhulume naye umnikazi wendaba mfethu yabo mawuthi imali uzikhulume umuntu osimame imali uzikhulume naye umuntu osimame mfethu because now umfowethu unomuntu osimame wakhe ocabanga ngekhanda lakhe into ethandwa hoye no wami uyabo unekhanda lakhe elicabanga ngeyakhe indlela bakhuliswe emzeni engafani awumama bangafani noma bangafani mhlawumbe omunye bengenababa kanjani indlela umfowethu atreata ngayo umuntu wakhe lapha ngeke ifane mina nekumele ngitreata ngayo kodwa uzoma ngimxoxela ukuthi hayi kusemfethu yazi mfowethu ke kanje afuna ngithatha indlela yakhe yabona azolokhuza nomfazi wakhe athathe indaba omxoxela zona ahambe discussa nomfazi wakhe yabo sekubuya solution engase yakhe naye yabo sekubuya solution ababona ngayo not solution ekuyona edingekalayo noma izinto indlela ezenza ngayo isiya lana sekuthenini ke angithi nashi amakhaya nezithekweni la eThekwini kwakuyizindawo ezosebenzela but nayenza indawo yokuthi okay manje sesihlala la eThekwini emakhaya sesiyavakasha umuntu kube nzima even ukugoduka mehlela inyanga kuba ngathi udukile umfowenu uhlala kaMasho omunye uhlala eNtuzuma omunye uhlala eNkandla omunye uhlala eGoli mesifika emakhaya sifika ngathi sivakashini omunye usho umfazi wakhe omunye usho ingane zakhe omunye wenzeni mesifika le ekhaya azisekho imfundiso esizohlala phansi kuthi okay le ekhaya kwenza u1 no2 no3 ngoba nakho umfowenu kaNkandla wacela na ukuthi okay ngicela mina ukuthi ngifakelwe amadlozi eNkandla impepho sengizoyishisela eNkandla lo kaMashu nawe wacela kanjalo nalo likhona ikhaya elikhulu but yena udecide ukwenza njani ukuthatha amadlozi ayowashisela la eThekwini impepho uyishisela le eThekwini uzose ku WhatsApp ukuthi mfowethu manje khona into encane engizoba nayo la angeke umbuze ukuthi manje mfowethu lo bungekwazi ukuthi sami soyilungisa ekhaya kuzosuka inkulumo uma I don't think because ukuba indoda uma umuntu engenawo umuzi wakhe ku wrong lokho because ukuze ube nomuzi ube indoda kumele ukuthi usunonkosikazi oyile lapha emsamo umuzi eThekwini umuzi eThekwini umuzi eThekwini ngokuthanda kwakho but as a Zulu man umuzi wakho kumele ube seThekwini no umuzi wakho mele ube endaweni enjani umuzi wakho mfethu mele ube sendaweni I think endaweni engenamsindo one noma unganomuzi mesaphila ubaba wakho yena ohlezi kushisela impepho ngaphandle mekuyena okunika imvumo yokuthi usungayishisa ngoba ekubona ukuthi na ulontuzana uvuyo angakwazi ukuyilida lezi zinye ingane. My name is Vuyo by the way if you did not know my name. Yabo ubaba wakho mesaphila
baba kusemakhaya mesaphila uyena oyohleze kushisela impepho noma ungagana kangakanani ukhulu ube nezingane engakanani mesaphila babakho uyofika emzini wakho osemakhaya hayi leThekwini osemakhaya yokushisela impepho. Why do you think it's important ukuthi umuzi ube semakhaya hayi eThekwini? Molandela mfethu ukukhula kwethu namasiko ethu mfethu impande zethu sisemakhaya kahle kahle. Mose emakhaya lo uthola khona ukuthula uconnecta nenature amanzi even uyakwazi uma usemakhaya ukwazi noma uhamba kanje uthi nasi isiqunga ukusiqunga uthi ngiyoqunga leThekwini ungasithola isiqunga nje uzambela kanje uzusithenge leThekwini esithathwe emakhaya. Sure. Emakhaya uyazi ukuthi ngikhuliswe ngokuthi menginomkhuhlane ukuthi ngikhiboza mengiphethe ezinye uthi ngike ngifake la hayi ukuthi manje sekumele ngiyokodokotela Are you questioning Western medicine as well? Angisho lutho bafu engikushoyo ukuthi generation yethu igeneration uma ucabanga wena Sophia ko 60 70 abanye iningi mhlawumbe ngeke lifike iningi njalo lezi zinto esizidlayo izinto esizidlayo indlela yokuziphatha mfethu now lonto yokuthini I don't want to say your question yonke into indlela yokuziphatha nokungezwa ke mfethu yabo because abanye kuyenza umuntu aphume endleleni yabona ngisho nithi niyamlungisa nawontanga yakhe yabona antshela ukuthi hayi mina ngenza kanjani you only live once kwasha kwacima kanjani of which another thing that I often question not question but observe le yokuthi bahamba omkhulu nobaba bahamba osebenza yabo bafika bashela nasekhambeni baqonywa kanjani kwakhona izingane ezikhula ngaphandle obaba mhlawumbe abanye babe nemindeni ibembili and then I think kwabakhona lokho ukuqhekeka mfethu emndenini nakhona la yabo uyahlukana imndeni kodwa futhi manje the same generation ekwenzeka kuyona leyo nto le bayazi ukuthi wrong but bayaqhubeka they still want to have kids out of wedlock yabo and then you question ukuthi you know ukuthi how this thing affected you why do you still want to do that but kusakhona isystem eyodwa nje ukuthi leThekwini sozela imali awusakunzima manje ukugoduka ungaphethe lutho njengobusho sekunzima manje ukugoduka uthi uye ekhaya ngisawokhokha umoya cause kuzobuzakala ukuthi wena ezinye izingane zasebenza eThekwini nosebenzini umuntu akubuza ukuthi ikuphi inkinga mntanami khona le ngekusiza khona malini oyidingayo for iCV malini oyidingayo for isecurity malini oyidingayo for isikole uthi zini ngake into ongayifunda awenze ngisho security nje la eThekwini mfethu abantu umuntu uyakwazi leThekwini ukuphila nokuhlupheka kwakhe abalance isigross abalance isirent into engakayenze mekube emakhaya cause mekube emakhaya kunezingane ezibuza kade umalume uhamba nini imizi emakhaya siyasala nabo auntie siyasala nabo malume nakhona omalume benabafazi baba abaphila ngemithetho yabo wena mofile usufila njenge stranger khona iyona into enzima yenza abantu ukuthi sekunzima manje ukuthi sibuyele emuva siyolungisa ilona lo ulwelo ukuthi akhulise izingane zakhe athole imali akhulise izingane zakhe aganwe ahambe uphuma umuzi wakhe akacabanga ukuthi mengaba nemali ngiyahamba ngekhaya ngiyokwakha umuzi wami uvela ethi ekhaya le nginomsindo khona kanje ekhaya ngizongumela ngithini ukuthakatha oba futhi okuyikona okubulele imizi eminingi lento baningi abantu abahambayo emgaqweni ungaphumela leminyango wonke umuntu uyathakatha ilona loyo wahamba esangomeni sakhe athi uba uyathakatha wena uyavuka ekseni umakhelwane wakho uyambingelela akuhamba kahle makhe umakhelwane wakho unenhliziyo ebhlungu because utsheniwe ukuthi umuzi ongezaso wesibili wesithathu mola umgwaqo wona ukuthakathayo kusho umuntu ongazi ambone kusho umuntu ongakazi ambone naye lo muntu ufuna imali mfethu because usebenza imali uze eThekwini uzozela imali okuyona ehlukanisa imindeni eminingi wena ke wazi ukuthi umakhelwane siyazwana naye umakhelwane uthi lenja iyangithakatha nawe ngokunjalo uhambile ohlola wazi ukuthi khona inja engithakathayo naleyo nje ayazi na ukuthi wena uthothi umuntu akazi kusho ukuthinta ikhambi lelo uncamela iGrand Bar akazi kusho umuthi ukuthi lo wesizulu uhlukaniswa kanjani nalo ngase kuyinkolo ke lapha
kodwa sekuya nangenkolo I mean yeah engikushoyo ukuthi wena mfowethu yabona lento ihlukanisile imindeni eminingi. Yeah, chilling with the Zulu man. Eminye igcina ingakwazi nokuprethendelana, igcina ihlukene, omunye uzenzela ukuthi endaweni ukuthi, omunye uzenzela ukuthi endaweni ukuthi, yiloyo nto leyo yokuthi ilona lo usezenzela ngendlela yakhe ethando yena, ngemali yakhe anayo. Izinto bethu umuntu uthi uyabona izinto zinzima, impilo bethu inzima kona wonke umuntu uphusha impilo wonke umuntu. Wena izinto mezinzima uyaphuma uyesangomeni uyothola ukuthi kwenzakalani, sangoma sokutshela lento ufuna ukuyizwa ngoba sifuna imali, uyithola into oyifunayo, sokutshela ukuthi ubelethisa isilwane uantu bani hamba ngiyogeza emfuleni lethu 1.5 sure, futhi angakutsheni ukuthi sesisukile yena isilwane ahamba ayiphumele kanje. Wena usuhleli nenhliziyo ebhlungu anti bani izingane zami ngingasaya kanti bani akazi lutho anti bani. Sure. While you're still watching, let me know if wake wezwe mhlambe kusoleka ngokuthakatha ekubeni wena ungazi lutho noma kukhona yini wena omsola ngokuthakatha wayazi ukuthi uyena loya but yena akakukwazi. Right, still chilling with the Zulu man. Ugcizelela kakhulu lapho uthi ukhona nomsola ngokuthakatha. Yeah, because kono usanda kumuza ukuthi hey uyena ubona ngani manje umuntu akuthakatha Two antomfishane yabo two sakwazi semnyama odark ngokwebala uvela umbone emqondweni sakwazi nathi ke sabamnyama nje enze ngisho mfethu ukuthi mina ngiyomtshela mina ngithi yabona lento yenza uqhatha indawo ungavela ungitshena igama ke nesibongo ngibone ukuthi uqinisileke lapho because asazani mina nawe kodwa uma ngitshena igama nesibongo ilapho sengizobona I will tell you mfethu ukuthi abantu abangempela abangayidla imbumba bathini yabona ngokwazi kwami khona yabona umuntu mezokubuza kuzofikile uzohlola kithi noma uzohlola kuphi abese akubuza ukuthi umuntu uhlobona kanjani nakabani ubani kuwena yabo ungazi umtshela yabo akakomtsheli lapha ubani uyini ubani kanjani usibani owakabani uhlangana kanjani wena nobani yabona bese mase kubuzile yonke leyo mbuzo leyo bese yakutshela ukuthi njengoba ngibuza nje ingoba into ukuthi ikanje umuntu ukuthi kanje ngibone ngathi ukanje akanti tenziwayo ke manje bese akunikeza ithuba lokuthini athi buza la ungezwa kahle khona yabo akuphendulele lapho ungezwa kahle khona yabo I think that is how intenziwa la manje mfowethu kuthiwa unokuphathwa inyawo unokukhathala nokushawa izibhobo unokuphathwa ekhanda uba ungaphathwa ekhanda uba ungakhathali uba ongaphathwa inyawo kuthiwa lezo inyawo umthuku noqwasha ebusuku uba ungaqwasha ebusuku ubonse lo muntu uyabona lo muntu lo ubona ukuthi ngiyaqwasha ebusuku zake zakuthelana izangoma zaseThekwini kuthiwa unongakhumbuli amaphupho yeah vele wonke umuntu unokuvuka ngalikhumbula iphupho kodwa uyabona lo muntu aze nginawo angakhumbula amaphupho engiwaphupha akholeke ngiliphupha izolo mfethu kuzoza kubi namhlanje esho ukuthi uqinisile message yabona ke kunesalukwazi isifishane yabo umuzi oqala owesibili mase yathula ebonza ayangiloya lento ade engangiyisola manje uthi iyangiloya lento le yabo isiqala lapho ke ingcabansi ubona umakhelwane yakhe yabona hayibo into engekho mfethu khona abadla imbumba khona kwenu izangoma zange khona mfethu ingane ezincane ezistakho phehlweni ezingenadlozi ezigidayo ubusuku nemini zistakile phehlweni career yazo imile yonke into imile mina ngabe iyafunda ingane kodwa istakho phehlweni iyadlala isangoma etshela ukuthi inedlozi ngoba ingane iphathelwe ikhanda kathiwa abantu abadala ngoba ingane namaphupho nje engaqondakala ingane yachaza amaphupho athiwa wena kumele uyidlozi liyakubiza okunye wena bhuti asilokhu uzesihlukanisela but okay asikusho ukugcwala umlomo ukuthi akekho la kuthena oyisangoma or anything we just speaking from what we know okunye wena bhuti khona ini bizwa ngemoya yabo akuhliswe umoya kanjani into kanjalo abanye basoyibana leyo nto leyo kunalokho abanye
kuthiwa isithunywa kanjalo, not because wonke umuntu mhlawumbe ophuphayo nomuntu obona indlela thize ukuthi kuumuntu akumele kusuka ayo twasa or enze izinto zomngcwabo, but hence why you see so many and indlela okwenziwa ngayo akufani mfethu, indlela okwenziwa ngayo akufani mfethu, indlela yokugqoka, but ke ngisho ukuthi ayifani ngendlela ukuthi mama ngiyenziswa mhlawumbe ayiflat kuzoba okunye, mangiyenziswa esigudini sengakithi kandela kuzoba okunye, mangiyenziswa mhlawumbe ePietermaritzburg embali lapha kweso samukela angeke kufane, uyabona. So ikanjalo lento leyo, but just to be clear, I think I'll get someone oyisangoma onolwazi oluthe ukuba njalo kunolwethu will tell us ukuthi how do you spot ukuthi this is a lie, this is the truth, izinto zenzeka kanjani kanje. But mina mfowethu ngokufundiswa kwami ngafundiswa ukuthi isangoma zengempela siyaphuma ebusuku siyongena emfuleni, and mase siphuma emfuleni kuthiwa siphuma nesigubhu. Mocabanga lezi zangoma zamanje ziyangena emfuleni, ziyangena olwandle, umuntu nje uphuma olwandle kubhekile wonke umuntu umphakathi, uphuma emfuleni kubhekile wonke umuntu umphakathi. Iziba sana iqede nje emakhaya. Sikhona izibe emakhaya, shuthi ubhunguke kakhulu. Hayi no, ngiphuma khona. Sikhona izibe. Well, bakhona phethe abantu sengeke ngabezwa besho ukuthi no mina kanje ngahlala kanjani. Inkinga, no not inkinga. Leyo nto leyo ayisiyonani intsakavoyela yabo, kuzinto eyenza noma kubana ayisento insenzeka njalo, yabona khona eyenzekayo iyenzeka nje iyenzeka lapha nalapha. Yeah, but I think it's a topic ukuthi umuntu ayazi ngqo thina silathi masibamba leqhathaneni ukuthi khona abantu abadla imbumba bayiqhatha imndeni nakhona kusuke unkosikazi wakho hamba ohlola wabuya wathi uthakathwe mina mfowethu. Yabo unkosikazi wakho uyakuphilotoka uyakutshela manje evuyo fokagasa ayidloza leneme lakho, ukutshena ngedlozi lakho uthi hayi leneme uba uyakuthakatha uvala into zakho azivala ngentambo ebovu azivala ngani. Ngabo phiphindo wathi ngiloke ngibona. Uyabuya wena uyangibuka ngithi mfowethu ucela ngiphi imali uthi hayi usufuna ukuyibophela imali yami ngenhliziyo yathi uthi ngeke uthole lutho kumina ngoba uyangithakatha. Sure. Mina nawe isizathu zonke izinto zephilo talk class. Asazwana kodwa ungekuba sole njengoba desikhuluma nje eqaleni. Ungekuba sole ezinye izinto zidalwe yithina amadoda. How so? Yabo. Ngokungabi namthetho one. And zadalwa futhi nama nobobaba bazo. Njengendoda wena uthi mowenzile into wabalekela ama responsibilities zakho. Mawuthi uzalisile namhlanje lo ngane intombazane awukho empilweni yayo ibalekelile uthi izokhulisa uba. Uthi ubani ozobe isibonelo kuyona ukuthi indoda yini, ozoba ivoice kuyona lo ngane ukuthi izwi lomuntu wesilisa lingaphezulu kwelomuntu wesimami. Moyishiya lo ngane mfowethu noma wayo ukuthi ayikhulise. Lingaphezulu kanjani bafu? Izwi lomuntu ilona ogcinayo. Izwi lomuntu wesilisa ilona eligcinayo. Noma bad. Umuntu wesilisa noma bad uyotshena abafowabo ukuthi uyabheda. Ngakatshela umfazi wakhe. Ngekatshela umfazi wakhe. Bazondivorce abafazi mina. Ngekatshela abafowabo ngekatshela umfazi wakhe. No. I think kulabo bethu. Umfazi la ekhaya wena wazeni ukuzogana. Awuzelanga uzoshaya imithetho. Hayi. Yabo. Awuzelanga uzoshaya. Ngiyakholela ekutheni. Uma nginephutha umuntu engizwana naye kumele abe nayo indlela yokungitshela ukuthi hayi no uyaphambuka uma wenza kanje bese angibekela izathu, yabona. Hayi umuntu ozovele athini hayi doing wrong you take me for granted kanjani. If ngona bethu akasho umuntu uthi okay ngibona ngathi uyaphambuka la ngezathu ezikanje kanje nami bese ngithoba lokuphendula ukuthi no mina ngenze kanje ngoba izazi zami bezi kanje.
uma sesibonile ukuthi izathu zami nezakhe ikubla Uburongo. ekuqhelelana khona yabona sesakwazi ukuhlangana manje ukuthi okay ukuze manje siqhubeke siye phambili kahle ngendlela engaqhelelani Kanjani? kumele senze kanje Kanjani le generation yethu yokupheka? abafuthi mangihlala nabo insizwa mohlala nazo insizwa mohlala nazo awuyakubhedela mfethu Generation yethu yokupheka. uyakubhedela mfethu Yokuthi uvuyo wena ubuye ebusuku na uzobona ngizobuya ebusuku nabangani bami. revenge mfethu Uvuyo wena ufebile nami ngiyofeba. Na ukwenzile nje. mfethu khona mfethu ilana ke umthetho ubuyela khona nesithunzi sakho mfethu yabona ezinye izinto mekuba ukuthi izinto uzozenza and you're willing to walk away no matter ukuthi umuntu uthini yabo makuthi ubanjwe nentombi athini athi nawe uzokwenza hamba mfethu yabo khona akakutsheni ukuthi uzokwenza Yeah? uyakwenza Hamba. ngokwambamba uyakutshena ukuthi nawe wakwenza mokwabanjwa yeke until ke umuntu abe unkosikazi ke yabo Abe nonkosikazi. again khona into ehlukile mfethu okhulu nje mfethu ukuthi umuntu abe umfazi wephepha kanjani achome ngalokho athi hayi indindwa lezi zaseThekwini edelele zalwazi exactly like that. I think that is something that I don't want to say question but had to be discussed as well ukuthi what is that mindset ababe nayo noma umuntu osimama asuke nayo mfethu uthola ukuthi uyazi ukuthi indoda yakhe iqomile yabo kodwa uthini uthi yimi umfazi wephepha yabona noma ngenzani okusalayo ubuya la kumina yabo I want to understand that mindset from a woman's perspective yabo not because kufana I want to understand women. babe understand I want to understand women but just for curiosity isithembu mfethu babe nginankinga naso kodwa futhi sasathola izathu ezihlukile kudala yabo sezinezizathu Sezi- kodwa manje bona mase ishile indoda ukuthi ngithatha isithembu ubani ke wena ke Yayingasho. ozobeka yayingasho indoda ukuthi yayingasho masibheka umsuka waso masizwe ukuthi wayibona ngathi umsebenzi uyasenda mina alekelelwe kanjani for example if ngifuna ingane ezo5 mina athini athayi usanele senganele mina ngezimbili yabo or in other circumstances indlela ingane zamantombazane kuphela yena uzala ingane zamantombazane kuphela no ashiye lokho can sokubuya kuyilokho uzala ibiology and stuff but mhlambe ngezimo zani zempilo mfethu yabona bona athi hayi kulezi ezimbili sothwala kanzima noma sibonile kulezi ezimbili ukuthi seke sathezwa umzimba into ukuthi kanje bese kusho yena ukuthi hayi uma usayifuna lezi ezu3 ezinye yabona usuzothola umuntu futhi usuyothola umonye yabona Enginankinga naye futhi naye. athole uye anginankinga angatholwa uye manje nina nifuna ukwenza isithembu emjolweni nina into engingayazi mfethu ukuthi how what the fuck yabona nifuna ukwenza isithembu emjolweni nina yokuqhathanisa umjolo nomshado yabona kuselapho sibula kule ndaba yemali yabona ukuthi amone imali namantombazana ayastuda futhi amone imali you get away with so many things yabo you get away with so many things and I think that is something that we must fix as well because mone imali again you get away with so many things ushuthi kahle and kahle that moya thing indoda. includes disrespecting other people because there are many people abanemali mfethu and they think it's okay to disrespect other people yabo treat other people mfethu umuntu angabe I don't want to say okay angabe nobuntu mfethu yabo angabaza abantu mfethu just because unemali kanjani of is something that's I don't want it to be it doesn't need to be fixed into kumele iphele mfethu totally shuthi moya indoda idinga imali ayidinga imali mawuyindoda because Moya- as indoda ukuba indoda wakho ukuba indoda nje naturally ukuba indoda ukuthini ukuthi uzwazi ukuthi mawungena la endlini wazi ukuthi la endlini yonke into ekhona uyakwazi ize ngawe right izinga futhi ukulimala kwayo ungakwazi ukuyilungisa noma ngeke kube nzima ukuthola enye yabo
moyindoda sesikhuluma materialistic things. mase sikhuluma mocabanga wena indoda, let's say wena uyindoda uganiwe unomfazi ushadile uyasebenza Yeah. umfazi wakhe akasebenzi Yeah. wena uyakwazi ukuya ekhaya umfazi wakhe umprovide ngayo yonke into ukulahlekela umsebenzi umfazi wakhe athola umsebenzi phoqeleke ukuthi mhlawumbe ulimele ekhaya kumele uhlale noma unyaka noma umnyaka u2 mocabanga umfazi wakho uyokwazi ukuthwala lo mthwalo esekutheni nimele endlowena Manguthi kulabafazi esinabo njengamanje engimele sikhethe kubona kulabafazi kumele sikhethe kubona izi generation yamanje some yes because akonakele wonke umuntu bonakele yebo kodwa konakele wonke umuntu yabona khona mbijana esele yabona izoya kupleyo into leyo izoya ngenhlonipho umuntu anayo kuwena nokuzithanda anakho kuyena yabona ezinye izinto umuntu kumele azenze ngesithunzi sakhe noma wesilisa noma wesifazane kumele azenze nje ngokuzithanda kwakhe nangesithunzi sakhe ukuthi hayi mina ngeke ngenze into ukuthi ngezizathu ezokanje kodwa umuntu uma engenaso isithunzi kuyena engenayo inhlonipho kuyena phecelezi self value yabona abayilahlekisa ngayo phela yonke into iqala emjolweni iyenzeke emjolweni. Another thing, disrespect, what you call red flags, because as insizwa I think the most important thing is the respect. Uthando lingeza ngemuva ngisho ngathi angithanda bese ngahloniphani ay fuck that shit man. Yabona uthando lwafaka kuthina abantu besilisa ithina abantu besilisa esanika uthando sathu esenza ukuthi ngisho lokho abantu besilisa ngalezi ayikhathi banikwa amandla ukuthi kube ibona bayozingela inyamazane. Umuntu wesilisa kubuye engenalo uthando lalomuntu amshiye ekhaya eyozingela inyamazane kwangu babengayidlela ehlathini bangabuye kuthiwa hayi asibashiye labaya siqhubeke sizingele sihlale la thina sodwa sidle ehlathini but ngenxa yothando lwafaka umuntu wesilisa babuya nenyamazane. Umuntu wesimame ukube kwakuyena okwayinamandla okuyozingela engenalo lo thando lelo. Yeah. Inyamazane leyo wezoyidlela ehlathini khoza kanalo uthando okuyizinto ezenzakalayo namanje umuntu wesilisa uyasebenza uyakwazi ukuprovide umuntu uyakwazi ukuprovide umuntu wakhe Sure. but once walahlekelwe umsebenzi siyaqala kuthiwa kayindoda lutho umuntu esimamse kuyena osebenza ngengondlane mina nendoda mina kusho njalo kuthiwa ngengondlane nendoda. Sure. Useyenza njani leyo nyamazane leyo soyidlela ehlathini wena ubukwazi wena ukuyozingela ubuye nenyamazane uyedlala le ekhaya ngaphandle kokucomplain yena athi hayi mfoka gasa nawe indoda phela mina bona wenza njani njengamanye amadoda useyidlela ehlathini nabanye okusho kona ukuthi uthando lafa kwakuthina abantu besilisa. Sure. Many stories as well whereby amajeda say hey ngalahlekelwa umsebenzi and then things turned down ngalahlekelwa ispani engashiwa ngonkosikazi kanjani ngasangazi noma ngiyini kanjani hey mfethu I don't think not even something ukuthi ngibe neanswer kuyona mfethu just mawuthola umuntu wakho nje oright mfethu inhlanhla yakho nawo mawuthola wrong ezindoda molo build ama values akho. Sure. As umuntu wesilisa thina ngesiqhathanise nabantu besimama. Definitely. When una 18 sure. Mfana una 18 akana ma values. Intombazane na 18 iyashisa istrat sonke. Inama values. Wena kumele uqale phasi ubuild ama values akho kuma 20s akho. Uthi mase una 30 kuyimanxe okay uyazi ukuthi nginokuthi. Umuntu esimama uyekhethela ukuthi okay mina wama ama values ngiwa destroy manje or ngiyawagcina. Makes sense. Yabo. Umuntu wena njengomuntu wesilisa usungenayo ichoice. Into esilimazayo ke zabantu ukuthi ngesikhathi kumele ngabe uyabuilda ngaso. Uya sacrifice, uyakha, uqala phasa unamahloni. Wena ufuna actor as if unayo yonke into ufuna ukukhona umuntu manje usesipanini osebenza ohola 150 or 200 uthi usebenzela intombi yakhe
unamahloni wokuyeka leso sipani ahambe ayofunda cause uyabona ukuthi intombi yamishisa kanje njengoba misho mengasasebenzi uba uzoyikhipha bayidla vele hey yabo all of abathethelile kunomjida oselokishini manje behlile mhlambe ekesini intombi yakhe yashisa kuthiwa mithisa leya ngane wena akanayo imali yokuyondla cause uyabona ukuthi all over ngathi baqinisile ngizoyiluza leya ngane kuthiwa mithisa leya ngane uyimithise nawe okulandelayo ukuthi ubucabangani yashisa insimbi hamba manje yagoba eqolo ziyakhala ingane imeli yondliwe isiqala lapha inkingi siyabaleka umjida akasayondla ingane leyo ngane le siyakhula ikhula ngaphasi kwesandla samawaya akekho umuntu wesilisa oshaya umthetho oyitshenayo ukuthi na ungakwenza ukuthi uyakwenza ungakwenza ukuthi uyakwenza isiyasuka lapho leyo ngane le yagana yazi ukuthi mina ukuthi ngiyazenzela thina ekhaya sikhule samantombazane sodwa umuntu ivoice yomuntu wesilisa angijwayele usho ukuthi mase ngikushilo ukuthi kuwena mfokagasa suthi afuna ukuba yena indoda ungeke umgceke futhi abantu besimama bethu nabo balimele nathi njengoba silimele mocabanga kunzima kanganani ukuthi umuntu wesimame uthola ingane kumele ukuphoqeleke manje ukuthi ubabayo ubalekile kumele ondla ingane kumele uyosebenza kumele ukhethe noma uyasebenza noma uyafunda akekho umuntu uzokugadela ingane kumele ukhethe ukuthi ngiyasebenza noma ngigada ingane futhi kuyaphoqa manje ukuthi amele ngithole omunye futhi ozongondlela ingane usuyaqoma futhi hayi khona abantu abasemshadweni emshadweni abangayithandi imshado abanalo uthando lokuba lo mshado ngenxa ukuthi abanayo mengithiwa ngiyaphuma kulo mshado yini engizothi ngiphuma nayo because lo muntu uyangondla uyangenzela ukuthi 1 no 2 no 3 yini engathi mengithiwa ngiyaphuma ngithi ngiyolandela lento ekuthiwa uthando yini engizophuma nayo sure yini engizoyizuza ngalokho because kuzolamba yabo khona abantu abasemjolweni hayi ngoba bethanda abanye ke bajolela ukuthi okay menginamadoda awu3 le ngishaya nge1500 ayahlangana imali futhi menga ads4 hayi income ithe ukuthi xaxa uthini ngeinsizwa mayiqonya nga3 nazo awiso insizwa iso imali uthini ke moqonywe uyintombi ezu3 kumele ukhiphe labo 1.5 usala nani wena phela insizwa iyabona ngithi lapho ngiqala khona ngeke ngibone angithi amandla letha walingane futhi amandla letha walingane khona ukhipha 50,000 khona ukhipha 20 khona ukhipha 30 khona ukhipha 10 noma ngabe kanjani noma ngabe 50,000 ukhipha 15 imalini le iphumile nje sidlangaleni yabona angithi ukube yisoka nje ngani ngoba yisoka hayi sokela phela manje sibuyisane nithi singalahlekisani njalo uqinisile kona kuleyo party leyo from inside labantu besimama masiyibuka nathi but manje siyibuke nathi ukuthi singagcini sesizilimaza thina ngoba sithini sithi hayi senza kanjani ngoba mhlambe sinamandla athe thuthu kunabantu besimama yabo efethu inhle ingane efethu ikhuliswe kahle efethu afika umfana afika inike ingane imithisi ayishiye kanjalo uba uzoyithatha manje njengoba usuyinike ingane niyayithatha nje ubayayithatha uba mina khona ingoma maskane ngisanda kuyilalela ethi akusesena uma wengane yakho sekumngami manje ingoma uyasho nawo kodwa ingoma iphuma kubani ezomfokagaso ngathini ubaba wakho methi mofika umtshenti babe sengibona intombi nayi ngicabanga ukuthi siyovela uma ekubuza ukuthi leyo ntombi kanjani umtshenti hayi isinengane uma ucabanga ubaba wakho angathi hayi mfana wami ushayile noma angathi hayi voyo umuntu uyazi into emlungelo uyazi into engalungile ngisho owama ngasho njalo bejabulile angathini ngomalumo angasho njalo yabo mesho njalo usuke seqedile emndenini nihlezi kunalo malumo okhuluma noma yini mewaphuza ngathini
Abangakhuluma emakhoneni ngabe ngingezwa. Awunangane, Kodwa mina lokho ngibona mina emancane amathuba othi ngenze mfethu. Yabona amancane yakho amathuba othi ngenze njalo mfethu. Ngezathu zini ngezathu esingayibeka ngelinye ilanga. Yabo manje sicelela ehoreni manje. But lezo zathu lezo yazangelinye ilanga. Mangikhohliwe ungikhumbuze. Mina bethu baba wangitshela ukuthi mhlazana kuthiwa uyothatha mfana wami sathola ukuthi lo muntu unengane njengoba ungenangane siyojiya khona esangweni sikutshena ukuthi ayasidakela wathi hayi sojika esangweni sikutshena ukuthi yasidakelwa sesishwelezile sesimile sababiza sibatshena ukuthi hayi siyajika uyasibhedela lo muntu lo right bangitshena kanjalo mina sazivala bodi nje amabili amathathu okuvala amabili amathathu sure ukuthi fethu ezamajida fethu asike si block fethu umsindo si block impilo le esheshayo si focus sekuthenini siya sacrifice sekuthini noma fethu umjida ncamela fethu ukubuilda something kunokuthatha into engekho uzama ukuyenza into ekhona something of value build something of value momjida fethu ungancamela ungabi namali yokuyophuza kunongabi namali ebusiness thatha imali le ngabe uphuza ngayo hamba uvula something mfethu uwakha ama values zakho sure umjida mfethu kubalekile uba nemali asibe nemali sisebenzeni kube mnandi mfethu nawe enjoy impilo ezolova mfethu ungavumi mfethu ukuthi wena uhlaliswa lapha yakho kuthiwa abanye bahlala lapha badloyeniswa udla iblack label kodwa unentombo yi1.5 ngenyanga lol and so much mfethu to right on that point siyazazi into ezisiphatha kabi mfethu yabo khona izinto ezisiphatha kabi because amajida mfethu nabantu besilisa jikelele abakufihleli mfethu ngendlela abalokhuzayo abaphathana ngayo yabona abakufihleli mawukuthi abakuhloniphe bazokukhombisa ukuthi abakuhloniphi yabona mawukuthi uyahlonishwa uzobona ukuthi uyahlonishwa mawukuthi uyabheda uzobona futhi ukuthi uyabheda yabona that is the indlela abantu besilisa abaphathana ngayo khona into engabukeki kodwa uyinsizwa ibhlungu mfethu ungcole ugcwele igazi ubekwa lapha ya ulike iblack label kuthiwa yeke lo bhuti abadala manje badloheli ingane ezincane badlo ngoba sinemali izingane zilitholile ithuba lazo lokwenzani lophanda kuma 20s zabo ba enjoy ama 30s zabo manje imphando yabo ya benefits manje yakhokha imphando yabo wena ama 20s zakho wenzani wamosha kodwa impande corruption simbekela umkhwanazo madoda hayi impande ama fraud hayi impande umgagadi sure phethe evethi injalo nje wethu zakithi sila nje sithukela yona imali ngifuna usubscribe yona imali leyo igama ukhohlwa mfazi soyidelela indoda maduba ishiye mkhonto kwaza amazulu and this is chilling with the Zulu man until next time Yeah, chilling with the Zulu man.